Yep, guys, Mara Chicken angry and fuming at Ntokozo after Ntokozo said that her mother deserves to go to jail, guys. So that made Mara Chicken cross. And the reason she's doing this live is because TikTok made her who she is today, guys. That is why she is addressing this on TikTok. And Ntokozo also, she's the person that she is today. It's because of TikTok. TikTok made them who they are. That is why she decided to go live and address this issue with the TikTokers, guys. Here's Mara Chicken addressing the Ntokozo situation. If you want to hear the whole story, here's Mara Chicken, guys. Answer me. No, that. Ni yellow nje ni faka inwele ezinde. At whose expense? I am where I am because of TikTok. You are who you are because of TikTok. TikTok made this. TikTok gave me everything you see today. You are, as my family, come from TikTok. So you don't come here and as if TikTok saying the better among the Kulumagol. Gibabizila bandebeng tabang good in his obezwa, Mabenkuza, and Zangan Bez, Nimeta Ben Nang Tuka, Nina. Zinganzam. Hey baby, unjan ngiyapila sina sam. So these people that you are protecting, kufanele ngabe nina out of all people you see ukuthi uNkulunkulu usenzeni in trying to expose labantu, but you are working with them. Ngiyamkhipha uChicken kulento. Ngiyamkhipha uChicken kulento because uChicken weza kumina wathi mangiyaxolisa. Uma ethenga iphathi manje uyithengisa ukuthi iyashisa indaba kanti nayo phakathi. Kodwa ngiyamkhipha kulento. He felt a need to ask for forgiveness to me, uChicken. And uChicken azanganike umuntu address. And uChicken azangangitshele mina. Akazanga send message athi mangifuna uyoboshwa. My firstborn daughter told me, Mangiti, how dare you give an address? What's funneling your boshwa for doing into engekho emthethweni yokuthi ngikhuluma iqiniso lami ngabantu abangihlukumezayo nababhidliza isigodlo sami through yena. Lapho yena umile ngapha ungifuna isigodlo uthi angisivula sebenze. Ngimbuza ukuthi uzosebenza njenganobani isigodlweni sami Toko. Umoshile. Mawuqala ungena mangushaya ukhe manje ngisivule. Uzongena qede buse wenzani makufika umuntu ozohlola. Uzovela uyoguqa lapho uyasathi athi isigodla insangu ayishukayo uyise. Banikezane ngedamu. How I wish ngaboshwa namhlanje ngilale khona ejail for doing this life. How I wish. Just to get over and done with this. Yini lefihlwane? Fihlwane. Khona yini? Khona yini umzalo ongathula? Ingane yakhe ihlatshelwe imbuzi iphuziswa igazi ifakwe iphandla engatsheliwe. Kuma bengifuna ubatshela ukuthi ngidlalela ngala koScottburg. Utshela umngane wakho nezinkabi zakhe ukuthi ngidlalela ngakoScottburg. Baba yini bathi base South Africa ngisazolonga ngimplakile ngale ndaba ngengiyeke. It's either ngiyaboshwa, I'm ready ukuboshwa, or ngiyafa, I'm ready ukufa. Utoko noma ngingathula kuphela iminyaka ayesangomeni esobe simtshela iqiniso ngento ayenze manje. Ngane yami ayikho imbuzo yoyihlaba. Tshelwa mina ke manje tshela kokugcina.
ningakhulu iminyaka ngikuncenga. Ngicabanga usuku ngifuna ukufaka imoto phansi kwetruck ngihamba noDladla siye eGoli. Cishe ngibulala ingane yabantu kanti wafanele ngife ngedwa ngenxa yakho. Ngicabanga usuku mhla ngigijima nginqune egcekeni uDladla engibamba kudaka ngokungishiya kuyena engifica ngiphuza amaphilisi ekamereni ngenxa yakho. Kukangaki uqushazela ngiswele ngenxa yenimba ngizogijima amanzi esifubeni mangikubuka kuphela 3 months ungangikhulumisi wena hleli nawe egcekeni. Kukangaki ngikufihlile nto kukangaki efika uDladla ezothwasa ekhaya wena wawungangifuni ukungibona ungangikhulumisa. Kukangaki ngikuthwasise ngemali yami namhlanje upraise baba wakho ngigijima naye ko social media engakaza khokhele ngisho inkukhu engakaza kuthengele ngisho inepi. Kukangaki wena ungicela imali yami kanti uyoyipha baba wakho? You've done a lot my child. Ngibuye ngizoxolisa kuwena. Hawu nto hey bantu abayidlule lento ngoba phela kusedlozi nje la hawu sis ngiyakwazi uyayithanda imoto ngijikele lokho hawu uyangithenga into ethile kufanele ukuthi ngicenge. Kukangaki uyawuthanda nje TikTok uma I have withdrawn 7,000 rand ngakhombisa lapho TikTok. I have withdrawn 500 rand, 5,000, 3,000, 200 rand imali engakazi ngixoshe phansi la ku TikTok ngikhombisa. Ngithi TikTok mina ungenzela imali. Sine show yakho amhlongo ngenxa kani TikTok. Ngiyakhohlwa. Ninyela isihlahla. Usebenza ngamaba wena. Wena ngikuthengele izinkukhu last year. Thank you Fortunate. Thank you everyone. Ngakuthengela izinkukhu wakha ihhoko ngikufaka kwibusiness ngithi ngiyakulandela. Kwacaca ukuthi izinkukhu zakho kufanele ifidwe amathwasa ami. Athi amathwasa mase yiyeke izinkukhu zakho zula ushiya izinkukhu. Zafa zonke izinkukhu. Ngaze ngathi zibulawa. Yilento oyenza la ekhaya. Yokuthi ngithi mangihlehla ngemoto uqoqe wonke amathwasa ukhulume yonke into engayitshela ngoba uDladla I introduce Dladla to everyone that comes. Ngoba ngisuke ngibalekela ukukhuluma. You went beyond in selling impande yami. Kwabhalwa ibhuku lami lemithi lonke into lotsholwayo kaThokoza. That is why ngithi I'm not gonna keep quiet. Ukuthi wahamba wayoyika ehlathini umthetho wakangoma uthini? Ngimkomthetho mina. Vele impande khiwe ehlathini. What precautions did you follow? Mawuyomtshalela. Wena mawutshala umtshalela njenganobani? Umuthi wokutshala mawuthathaphi? Njengoba nebhuku lami lemithi walobola na. I disown you with all my might. I never thought I would do this to you. My firstborn, my loved one, my everything. I put all my trust in you. You are my beneficiary on everything. I disown you. Like social media, because social media is everything to me. To me. And to you as well. Because njengamanje social media wenza ukuthi ube nalelo khadi lapho. Le mali onayo ebhenki manje inegama lami kuyona. Elikhulu elingaka. Gama. And the same people you are helping to kill me are the same people who are gonna laugh at you when you go crazy when I'm dead. Because uzolamba. Uzodlala. Ngishilde ngakufihla kakhulu mntanami. Because of your beauty. Bengicabanga ukuthi uzoshintsha. I'm ready. Biza abangani bakho ngiready. I disown you as my daughter. Angikudingi emncwabeni wami, angikudingi even after. Should anything happen to you, deal with your friends. Babakho ngimtshelile. Your friends. I'm ready. Njengamanje thumelani lonke uhlobo lweinkabi engilithumela, kodwa zingisize inkabi zenu. Uma zizoshaya, zifike zishaye mina. Zishiya abantu abayobe bekhona endlini. Uma zifika inkabi zenu ntoko, zishaye mina. Zishiya abantu abayobe bekhona. Uma kufanele ngiboshwe, kulungile.
ngiyoboshwa. Kodwa ukhona futhi osala likhuluma iqiniso emva kwami. Ngoba sebebaningi abantu abacasukile lento, abaziqiniso, abaready ukumuva nami. Baba yini ke? Sawuthenga imaterial ngekhadi likadlahla. Ngingaqali. Ufuna wazi nje into kona ngelinye ilanga mawufika ukuthi uzoclaim umuzi wakini ukuthi hayi. Ayigaya ngalomhlazo ucabanga ngawo. Yep, guys, it seems like Makachikini and Ntogo had a small argument, guys. Then, during the argument, they also said that her mother deserved to go to jail. That made her mother crossed, and then she decided to make this live. So guys, I don't know what's your take on this one. You can leave your comments down in the comment section, and don't forget to subscribe and turn on the notification bell icon in order to be the first person to know whenever I upload a new video here on this channel. Once again, thanks for watching this video. I'll see you on the next one.